UJESU KRISTU UYINKOSI. Lo mkhambi kwenu Phumzile MaMhlongo Ndlovu endaweni yaseDokodweni. Ngimela phambili bazalwane ngizobonga nami umusa kaNkulunkulu. Kuthe ngonyaka odlule ngingagulela umeni wami wagula kanzima. Ngideze ngisenda ama-VN ubaba angikhulekisa nje, ngibonga isineke nothando ngendlela engangiwikhi ngayo, kodwa nje siyabonga ukuthi ubaba masifika nemithwalo yethu uyayithatha asinxusele kubaba uNkulunkulu. Walulama ubaba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, seyaphila nje, wahamba wabuyela emsebenzini. Wathi ngonyaka odlule kunesimo nje engangisikhulekela cishe mhlambe iminyaka ewu7, ubaba njalo ehleze evuka ehambe emsebenzini, kodwa isakhiwo sasekhaya singekho right, avuke nje ahamba emsebenzini, asebenze kube mnandi, sinethe ekhaya nabantwana. Ubona nje ukuthi akafike enhlizweni yakhe, akakathinteki, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuthe ngonyaka odlule nje usinde ngoFebruary, wavele nje wasenzela konke, wasilungisela ikhaya njengoba belinetha, waze wasenzela nokungaphezulu, wa-extenda. Ngambuka, ngambonga uNkulunkulu, ngabuza uNkulunkulu ngathi, Nkosi yami, ngiyazazi ngiyahluleka endleleni, usungenzela umusa omningi, kuwami ungenzela umusa ongaka. Kwanezwi nje enhlizweni yami kusho lithi, ingoba nakho ususentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela, usuyabonelelwa-ke manje. Ngiyambonga kakhulu bazalwane babuNkulunkulu, ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Kwanesimo nje sinzima la khona nje ensukwini obese kumele ngikhethe ukuthi ngikhethani, kuyentabeni yendlu kaJehova nokuthi ngihambe ngiyela khonza khona. Kwaba nesihixihixi nje wathi kusukela namuhla angikhethe, noma kufanele kube nesithembu yini, kube khona umunye ozophuma ahamba eshonele. Ngareporta kubaba, ubaba wangikhulekisa. Hawu, ngambona ngosuku lwesibili nje, uyathamba impela nje, uyathamba. Hawu, ngambonga uNkulunkulu, ngajabula. Sifika izolo la ekhaya, wasithatha sinosisi uMadubu sibeke nje la ekhaya egcekeni. Ngambona futhi ukuthi inhliziyo, hawu, sibeka ngenhliziyo emhlophe ekhululekile. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, nje ngiyamethemba futhi uNkulunkulu ukuthi naye uzoyibona le ndlela. Ngiyamkholwa futhi uNkulunkulu ukuthi uzoyibona, uzomthinta, agcine sengilandela endleleni naye yokukhanya. Ngithi nje uJesu KRISTU UYINKOSI.